Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi, boy, guys. Sanibonile nusumakhwela ushadile. Nibonile? Uyeza kumshado kuthando nesembo kulo season 8. Maungafikanga lo mshado kulo season 8 kube kusho ukuthi cha phela manje ayixoxa inganekwane kusho ukuthi ucosicose yaphela. Ngoba ngathi-ke le nganekwane isizoba yi-reality kunomshado kabani Buseleku noMakhwela nomamkhulu uhappy. We guys, mina into engifuna ukuyizwa umamkhulu mayesekhuluma ngifuna ukuthola ukuthi le joy and happiness eyakhe yokuthi wamkela uMakhwela ngoba emthanda njengoba somthanda njengoshukela, noma ihamba nokuthi unikeza uhusband wakhe into ayifunayo. Yazi ngisela kwi-fence ngilinda umamkhulu asho i-joy and happiness lena eyokuthi bayasha abanye mina ngisengi-right, noma eyokuthi cha ngiyamthanda ngempela lo dade akeze, noma eyokuthi uMseleku ufuna noma uthola lento ayifunayo and ayikho into engizoyenza. Isikhathi ngekho into engizoyenza okungcono ngivele ngimjabulele ngivule inhliziyo ngoba why umamkhulu enenhliziyo emhlophe kanje ngo number 5. Hayi we guys, ngifuna ukulalela inkulumo yamamkhulu esho yena. Ngizwile nje la azi khona number 5 akeze kade samlinda, number 5 umthanda njengoshukela, yabo le uyagijima. Sengifuna lena-ke esekhokha umoya. Masekhokha umoya sengizwa kahle ukuthi kahle kwenzakalani mamkhulu. Uhappy ngokuthi abanye iyabashisa le ndaba, noma uhappy ukuthi uMseleku uthola into ayifunayo, noma vele inhliziyo yakho seyimhlophe qwa unumber 5 wakhetha nje ukuthi kubona bonke yilo engizomthanda. Ngoba yangidida indaba mamkhulu engidide ngisabuka ipromo ya season 8 ngathi mina akukwazi ukuthi umamkhulu ngajabula kanje. Phela umamkhulu guys mayejabulile uvele abe cute, abe ngathi ingane, uvele nje abe angazi uma li-right negama lethi sibutubutu kumuntu omdala, kodwa uba njalo mayi-happy nje mayingacasukile engashintshanga. Phela umamkhulu wasemzumbe ushintsha njenge-weather, yabo nje mayi-happy unaleya nto leya yokuthi uyabo labantwana laba aba-cute labo ongathi ungabapotoza ihlathi, unalo uvele ebe naleyo nto nje ebusweni abe ne-glow leyo. Kodwa manje angiyitholi kahle indaba ukuthi imayelana nani. Umamkhulu nina uthole isikhali, uthole into ezomsebenzela ukulwa mhlampe impi kakade ayelwa kodwa engawini, wase wabona ukuthi okay ziyakhala-ke manje ngoba le njabulo umamkhulu ihamba nalo number 5 shonini guys. Nina nibona kanjani? Umamkhulu ujabulela unumber 5 ngenhliziyo emhlophe, noma usaphotha uMseleku ukuze-ke amncome ngoba ubaba uMseleku wangamsupport into ayishilo, uvele kukhulume kabi kuleya show yabo, uvele nje akhuphuke ngawe-ke noshuni wokukhuluma kabi esho onke amagama angemnandi size sesisaphi. Kodwa amakhosikazi akhe ekugcineni sekusho thina, yabo sekuyithi esikholwayo manje sisabazalwane, sekuyithi guys ngiyaxolisa sengikhumbula indaba yokuthi phela emzumbe kwaba nesonto. Ngicela ningixolele. Sekuyithi sabazalwane sesikhuza thina ukuthi hayibo amakhosikazi kababa uMseleku lawo akabakhuluma kanje kule TV show. Sikhuza idrama esibone ukuthi akuseyona idrama le, sekuyi-disrespect kumakhosikazi, amagamana angazwakali kahle ephuma kwaba uMseleku. Kanti uma ngisisho into esiyinakayo masibuka le show, kanti uma ulandela emva kwakhe ngenkulumo unokukhuluma kahle ngawe, kuthi laba bangalandeli emva kwakhe ngenkulumo hayi uvele esikhumbuzeni ukuthi phela ngabathola njalo bekwezinye indawo. Sithi hayibo sekwenze njani kuleli khaya sibabaza. Hayi yabo nje laba bathi mabesahamba laba bahamba emva kwakhe besupport babe bahleke.
Lona nje wake waquestiona into ayenzayo evele ethi phela bayangixaka ngoba ngisho kuba khona kwabelana yisi isithembu. Sithina hawu kanti wayengabathandi yini? Sesihleba-ke. Minekho nje engingazwani nawe, angizuzwana nje nawe uma ungafuni ukuthi sihlebe masuba nento yokuthi unkosikazi bani uyifevi yakho. Phela ifevi yakho thina sihleba nge-TV show. Niyibona kanjani indaba mamkhulu? Hayi, ngiyaqala ukudidoma mkhulu. Kwezinye izinto ayikhulumayo hleze ngimlalela futhi ngithi ngifuna ukumlalela kahle. Ngoba kwasuke kwaba khona umoya ohamba noSeason 1. Umoya ohamba noSeason 1 umoya wokuthi nje umamkhulu ubhitha unomona. Emva kwalokho usuvaleke ngqi ezindlebeni awusezwa lutho into esho umamkhulu ngoba kwakuwumoya. Ayifuneki-ke leyo nto-ke leyo vibe leyo yokuthi nje yonke into ayivele ithi vu ibe umona, ibe umoya. Kwathiwa nje unomona lo nkosikazi, sonke sesibona umona. Kwathiwa lona ubhitha, sonke sesithi ubhitha. Hhayi, sifuna ukubaza ukuthi bathini. Ekaze ngikhathele mina, ngikhathele ngicabanga izinto ey'sheshayo la kuthanda nesimo. Into engiyilindile umshado. Sengiyikhathele yonke enye into abayiphindaphinda phela bayaphindaphinda izinto zabo. Uma unganakisisa nje ngisho inkulumo. Makiwa kwi-meeting kuthiwa ayi sesikhathele ama-meetings abawumseleni. Hayi hayi. Baphinde into eyodwa njengoba injalo. Into entsha kulo season ethi uMakhwela. And uMakhwela mncane. Leyo-ke yangelinye ilanga ukuthi uMakhwela mncane. Mncane phela vele. Nakuthiwa una-25 una-24. Umncane. And-ke uma emncane esongela kwisithembu thina sothi umdala. Ngoba isithembu nami angisazi ukuthi isithembu nengane sihlanganaphi. Isithembu phela sithi wena uthi ngiqinile enough ukumelana namanye amakhosikazi. Ukumelana nomshikashika olaphayana. Ney'nto zonke ey'phakathi. Ey'bhabhayeni guys, sengikhathele ukuyema. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.